Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela. Ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kakhulu emva kwempelasonto ende. Mangithi inde-ke hhayi ngoba bekuyi-holiday Friday, cha. Inde kumina ngoba we were very busy. NgoLwesihlanu sasisendleleni, inkonzo sayenza ekuseni ngoLwesihlanu. Sasisendleleni, siney'ndawo ey'mbili okufanele sidlule kuzo. Kunabazalwane okufanele sibabone, sishiye umkhuleko kubona, bese siqhubeka nohambo lwethu. So-ke bekuyimpelasonto ende ebhizi ekhaya kwaNsibande. Simbonge kakhulu uNkulunkulu. Ngani nonke nabakhona nafika eLotheni. Awu, madoda, eLotheni. Angingazi ukuthi kude kanje, bengithi kuseduze nase-Underberg. Kanti siyalahleka siyojika e-Underberg, kufanele sinqamule la eMpendle. Kodwa-ke siye sesibuya-ke sabuya ngeMpendle, iseduze kakhudlwana kunokuyojika le-Underberg. Nokho-ke akulutho-ke, bekuwukuphawula nje ukuthi hey, kukude eLotheni, kukude eLotheni. Uma-ke ubuka uhlelo nendumiso laphaya ekuqaleni, nganivezela nje isithombe saseLotheni ku-YouTube. Ngiqale ngashutha isini yalaphaya, izinto eziningi. Sibona nemfuyo iqaqela intaba, iyadla iy'mbuzi ney'nkomo, sibona ney'nkukhu ekhaya. Hheyi, hhayi kwakukuhle. Ngikhumbula ngisakhula ngile koMsinga. Yabona leya mpilo leya ngayikhumbula, ngayibuka ngithi madoda, uNkulunkulu umuntu umthwalile. Uthi uzosithwala, funda u-Isaiah 46, uvesi 4 novesi 5, uthi ngiyonithwala nize nibe mpunga, nginithwalile. Hhayi-ke, nokho siyabonga kakhulu bonke abafika, sibonge lapha ekhaya kwaMagwenyane, sibonge Neliswa, wena owawusimemile, sibonge ukuphatheka kahle kuleliya khaya, sibonge umama wakho, sibonge nomfowenu uMncedo. Awu, baningi, siyabonga kakhulu kakhulu endaweni yaseLotheni. Bafika-ke nababona, angazi abantu abasha baphi, uhlelo siliphathelwe ugogo. Sasiliphathelwe ugogo uhlelo, ugogo Sithebe. Hayibo, ngisasho kahle nje ukuthi uSithebe. Ayi, angathi ngiyaphambanisa, no. Kodwa-ke usuyobona ngibhalile laphaya. Imina nje kuphela osedideka, kodwa ngathi ngi-wrong uma ngithi ugogo Sithebe. Ngixoleleni bafowethu, ugogo nawe ngixolele. Sabona nogogo uMlotshwa, awu igagu nipho uyacula. Ugogo walaphaya eNkwezela. Kwakukhona ngisho abaseDonnybrook le phansi. Donnybrook uma ubheke le wehla uye eXhobo, babekhona nabo. Sambonga uNkulunkulu ngendlela eyisimanga. Eyi, kwakumnandi eLotheni. Wasala-ke wena, wangeza, ula eduze. Awuyazi khona abantu ababeseduze kabi, kufika abantu ababekude kunalaba abeseduze. Engangibabhekile, abafikanga. Angizubashawuda-ke nokho bayangizwa, bayazazi futhi ukuthi cha, usesho thina-ke ubaba manje, esingazange sifike seseduze kangaka. Siya-understand-a kuney'nkinga ezikhona, akuvele uthande ukuya endaweni bese kuyayeka. Kuqondana nezimo ey'thize ekhaya, noma nento yokuhamba phela nayo akuhanjwa mahhala, kuhanjwa ngemali. Ivangeli kuphela leNkosi yethu uJesu elihamba mahhala futhi elimahhala. Konke nje okwalo kunjani? Kumahhala. Bathi-ke abakwazi ukukhuluma kahle, kumahhala, ha, kumahhala, ha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, bangcwele ezindaweni zonke. Ezindaweni zonke siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngibonga kakhulu ababengiqinisa, bebengiqinisa. USathane ethi uyalwa, ethi uyaqeda. Ethi uyaqeda. Senikhulile ekhaya lezi, yazi ukuthi nikhulile nina. Seniyakwazi ukuhlukanisa izinto. Seniyakwazi ukuhlukanisa izinto, nikhulile. Hhayi, nikhulile, mina ngiyanibonga kakhulu. Muhle-ke uNkulunkulu wethu, muhle uNkulunkulu wethu. Ngibonge nemikhuleko enisithwele ngayo. Kuyezwakala ukuthi cha, sithwelwe, ngoba ivele yadlula nje lento engathi akaze kwenzeke lutho.
namanje ngiyakhuluma nje ngayo ngoba ngifuna ukudlulisa ukubonga kwazalwane. Sinamasosha ngempela, amasosha. Uma kukhulunywa ngamasosha, yabona uma kukhulunywa ngabantu abaphakamisa izandla zakho ukuze impi inqobe, kukhulunywa ngabazalwane basekhaya lezwi. Ngiyabonga kakhulu kakhulu kulesi simo esesidlulile kuso. Hhayi, usathane noma ngaletha okunye, bring it on devil, uzosithola. Sizokushisa nje thina, sizokushisa ney'khonzi zakho lezo oy'sebenzisayo, sikushise njengamalanga besihoko. Ngoba sinjani thina? Singamalanga bomlilo, usho njalo uNkulunkulu Hebrews chapter 1 verse 7 namaHubo 104 verse 4. Siyabonga kakhulu kakhulu. La ngiyangixolisa, la kwenzeke khona ngaphambanisa amavesi, ngiyacela ningixolele. Maningi kakhulu amavesi uNkulunkulu awatshalile engqondweni yami kanti sengimdala. So kuyenzeka ngithi ngiqonde elinye ivesi, enye incwadi ngisho enye incwadi, mhlawumbe isahluko sibe right kanti sengisho enye incwadi. Hhayi ningixolele, senolungisa nje bazalwane, ni-check-e nibheke, nibone iminyaka yami bese ningixolele. Hhayi ningixolele, iminyaka yami ihambile. Kodwa-ke ukuze ubone ukuthi ihambile, ngifuna ukukutshela ukuthi ngeke cishe ngasho iminyaka yendodakazi isisalele iminyaka embalwa nje nayo impesheni. Kodwa ake ngisho umzukulu, 1 September umzukulu bethi 30 years. 30 years 1 September kulo nyaka. So uzobona-ke ukuthi kusho ukuthi sibadala kangakanani. Sibadala kangakanani. Akusho lutho-ke ubudala. Mina engikubongayo ukuthi uNkulunkulu ungibizile, wangibiza sengimdala. Kodwa ekugcineni wangibiza ngoba kusho ukuthi ucishe wangiyeka ngaze ngahamba emhlabeni. Ngiyabonga, ngiyathobeka. Nkosi Jesu ngiyabonga. Ngiyabonga ukuthi ungenze ibumba esandleni sakho. Ubumbe lento ofisa ukuyibumba. Ngiyabonga Nkosi Jesu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi ukuze inkazimule yena kubaba. Ngiyabonga. Ngiyabonga buthatha ubunye bezulu ukuthi nami ngingelutho nakuyo lento nakhetha ukuthi ingcebo yenu niyibeke kulolu daka. Ngiyabonga, ngiyathobeka kakhulu kakhulu. Hhayi-ke asiqhubeke. Bengibonga nje, phela nami kufanele ngibonge. Angithi ngishumayelile ngey'nkonzo zokubonga. Uma ungambongi uNkulunkulu kuphuphethekisa amehlo. Funda lapha kwabaseRoma 1 qale verse 26. Uthi uma ungambongi uNkulunkulu, kwenzakalani kumuntu ongambongi uNkulunkulu? Nami-ke bengithatha ithuba lokubonga. Nawe olithatha ubonge. Ubonge. Ngoba konke kuyintando kaNkulunkulu ngani. AbaseThesalonika bokuqala chapter 5, mangaphazami ngevesi uverse 18. Kodwa-ke ake ngiguqe ngikhuleke bese siya enkonzweni yethu yosuku. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga kakhulu usigcina nokusilonda. Sihlangane futhi namhlanje. Ngiyacela ukhulume uzambule ngaso lesi sikhathi. Ubusise bonke abantwana bakho abalalele. Busise nabaletha abantu. Busise Nkosi lo nalo ositsheleka indlebe yakhe manje. Busise noguqile njengamanje ngoba bafuna ukuguqa. Kodwa busise lo naloyo okuguqele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Kunjalo nje bafowethu, kunjalo nje siyaguqa. Abanye bathi behluleka ukuguqa, baguqe basukume sebephilile. Ngoba siguqela inkosi yamakhosi. Hhayi sisukume sesiphilile, kade siguqe sigula. Hhayi-ke, wonke umuntu usindiswa yini? Ukukholwa kwakhe. Kholwa inkosi uJesu, khona uzakusindiswa wena nendlu yakho. Sisemkhulekweni wenkosi yethu uJesu Kristu ngokukaJohane chapter 17 verse 1 no verse 2. Masiqeda lapho siya emandleni awanikeziwe. Uthi ngiphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Ngakho hambani nibabhaphathise egameni likaYise nelendodana likaMoya Oyingcwele. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani, nginani kuze kube sekupheleni kwezwe. Yabona lawo magama, nginani kuze kube sekupheleni kwezwe.
ngiyabonga, ngisahamba kanye nawe, Nkosi yami. Mbonge uNkulunkulu ukuthi usahamba naye, mbonge, ngoba kukhona ukuhlakanipha kwakho, akukhona ukuhlakanipha kwami, kodwa ngenzela umusa. Yikho ngilithanda leli culo. Ngiyabonga, ngiyabonga Nkosi uma ngisahamba nawe. Asifundeke izwi leNkosi sesithandazile. KukaJohn chapter 17 verse 1 and 2. Umkhuleko weNkosi uJesu ezikhulekela yena, abafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. UJesu wakhuluma lokho, wayesephakamisa amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile. Khazimulisa indodana yakho, ukuze indodana ikukhazimulise wena. Verse number 2. Njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke, ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakathi. Njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke. Uphiwa amandla uJesu wethu phezu kwenyama yonke. Siqhubeke-ke nabaseFesu. Mhlawumbe ngoba kungenzeka ukuthi usukhohliwe ukuthi sikuphi. Ake ngiqale laphaya kuverse 13. BaseFesu chapter 1. Ukuze sibe ludumo lwenkazimulo yakhe thina esethemba ngaphambili kuKristu. Verse number 13. Kuye nani senizwile izwi leqiniso, ivangeli lokusindiswa kwenu, enakholwa nguye futhi nani. Ngifundile incwadi wrong. Funa ngiye kwabaseKolose, ngiyezwa. Kanti nakuyo la khona amandla kaJesu. Ngicabanga ukuthi uma siqeda abaseKolose siya kwabaseFesu, ngiyaxolisa. BaseKolose chapter 1, ngizoqala kuverse 9. Kodwa siqonde laphaya. Ngicabanga ukuthi kuverse 14 ngoba kuverse 13. uPaul ubakhulekela kuJesu, ngalokho nathi kusukela osukwini esezwa ngalo asiyeke ukunikhulekela nokuninxusela ukuba nigcwaliswe ngokwazi intando yakhe, ngokuhlakanipha konke nokuqonda okungumoya. Verse number 10. Nihambe ngokufanele iNkosi, niyithokozise ngakho konke, nithele izithelo emsebenzini yonke elungileyo, nikhula ekumazini uJesu. Verse number 13. Niqiniswe nokuqiniswa konke ngokwamandla enkazimulo yakhe, ukuze kube ukubekezela konke nokubheka kade ngokujabula. Verse number 12. Nibonga yena owanenza nifanele isabelo sefo labangcwele ekhanyeni. Senziwa salifanele ifa labangcwele ekhanyeni. Verse number 13. Owasikhulula emandleni obumnyama nowasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe. Verse number 14. Okukuyo sinokuhlengwa ukuthethelelwa kwezono. Okukuyo indodana kaNkulunkulu sinokuhlengwa, uqolo, sinokuhlengwa nokuthethelelwa kwezono. Akukho komunye umuntu ukuhlengwa, akukho komunye umuntu ukuthethelelwa kwezono, ngoba uJesu wathunywa ethi kuthanda uBaba, walithanda izwe kangaka waze wathumela ngendodana yakhe izelwe yodwa, ukuba ilona loyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siyambonga, sikholelwa ukungabhubhi, sikholelwa ukuba nokuphila okuphakade, ngoba senziwe safanela isabelo sefa labangcwele ekhanyeni. Hayi senziwe safanela, sifaneliswe yini? Ukufa kwakhe. Ngoba wasikhulula emandleni obumnyama futhi wasibeka embusweni kaNkulunkulu, embusweni wendodana yothando lwakhe. Sikhululiwe bangcwele uma usuvumile izono zakho. Ithize leNkosi othi akanasona yazikhohlisa, neqinisa likho kuye. Kodwa uthembekile, ulungile kuba sithethelele kukho konke ukungalungi. Verse number 14. Okukuyo sinokuhlengwa nokuthethelelwa kwezono. Akukho komunye umuntu ukuhlengwa, akukho komunye umuntu ukuthethelelwa kwezono. Kukusendodaneni kuphela, okwethu ukusondela kuyo ukuze sithethelelwe izono. Ngoba uyokwenza ukuthethelelwa kube kukhulu. Ngakho-ke kufanele sisondele kuye, sisondele kulesi sihlalo somusa.
Uvesi number 5 uthi yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongenakubonwa izibulo lezidalwa zonke. Uthi uNkulunkulu kuMose, ufuna ukubona inkazimulo yami? Akekho ngangibona aphile, kodwa uJesu ungumfanekiso kaBaba. Sombheka uJesu sibuye siphile ngoba yena ungumfanekiso kaNkulunkulu. So uma ubona uJesu ubona uNkulunkulu, ngoba singakumbona uNkulunkulu bese siphila. Sikholelwa ukuthi siyombona ngale kwethuna ngoba ukufa akukho ngale kwethuna. So kholelwa uye, maqede singene ezulwini, ngoba singena ekhaya ezulwini ngokukholwa, asihambi ngokubona. Ngoba okubonwayo kungokwesikhashana, kodwa okungabonwayo kuyingunaphakade. Yikho-ke izwi leNkosi likubeka kucace lithi kuye uJesu sinokuhlengwa nokuthethelelwa kwezono. Ngaphandle kaJesu akukho ukuhlengwa, engani uyena phela ozolanda ibandla. Ukuhlengwa ilanguage esetshenzisiwe lama sekuzohluthwa ibandla. Ukuhlengwa angithi nalapha kwa-Efesu, kuma-Efesu kusho njalo lapha ku-chapter 5 chapter 4 verse 30 lithi ningamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu enabe kuphawu ngaye kuze kube lusuku lokuhlengwa. So kuze kube usuku lokuhlengwa. Usuku lokuhlengwa ilesikhathi okulandwa ngaso ibandla. So singamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu kuze kube usuku lokuhlengwa. So-ke iy'nsuku mose uzinaka khona usuku lokufa. Lolu suku lokufa la sizolandwa khona ngokuhlukana iNkosi yethu uJesu. Bese kuba khona usuku lokuhlengwa lapho esezolanda ibandla iNkosi yethu uJesu Kristu. Ngakho-ke kufanele sihlale sizondle ngokukholeka ezweni, singamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu. Sibuyeleke ngapha kwabaseKolose. Okukuyo sinokuhlengwa nokuthethelelwa kwezono. Masikhumbule amaHubo 103 lithi uyena yedwa othethelela izono zethu, uyena yedwa oyelapha zonke izifo zethu. Kusho indodana kaNkulunkulu uJesu Kristu waseNazaretha. So okwethu ukuhlala kuye, okwethu ukumlalela, okwethu ukwenza intando yakhe, yena umsebenzi wakhe ukusibiyela, asigcine, asilondoloze. Ngakho-ke masihambeni ngobungcwele. Hhayi ubungcwele, ngeke ngilishumayele futhi elinye ivangeli engalinikeziwe ngaphandle kwelobungcwele. Uyathanda ngithandi, ngizolishumayela ivangeli lobungcwele. Ngoba elobungcwele ulithola ezwini leNkosi. Elinobungcwele ivangeli ulithola la ushumayela khona umuntu ogcwaliswe ngumoya ongcwele. Gcwaliswa ngamandla kamoya ongcwele. Ngoba uma ungagcwalisiwe, ngeke ubone umbuso wezulu. Ngeke ubone. Gcwaliswa ngamandla kamoya ongcwele uma usubhabhadisiwe and uma usuvumile izono zakho. Yona-ke ingumfanekiso kaNkulunkulu ongenakubonwa izibulo lezidalwa zonke. Yini abe izibulo lezidalwa zonke na? Uyizibulo ngoba uyena yedwa owavuka kuqala ekufeni. Bonke abanye abazange bavuke kwafika naye ukuvuka kwabafileyo. So-ke yona-ke ingumfanekiso kaNkulunkulu ongenakubonwa izibulo lezidalwa zonke. Uyena ozosingenisa ezulwini, uyena ozoba ngokuqala ukusithatha sisezulwini ngoba uyizibulo lezidalwa zonke. Ngakho bekufanele niqaphele ekuhambeni kwenu nisesebufokazini. Ubufakazi la, singabafokazi sonke. Siyadlula kulo mhlaba. Mbuzo omkhulu, sizodlula nini? Sidlula nini kulo mhlaba? Lo mbuzo ungaphendulwa uNkulunkulu Baba, kodwa iqiniso lithi siyadlula kulo mhlaba. Ukulungele yini wena ukudlula kulo mhlaba? Hhayi ngiyabuza mina, ukulungele yini? Ngoba kufanele ukulungele ukudlula, ube sesimweni sokuthi Nkosi ngiyabonga. Ngoba ufuna ukubongwa, ufuna ukudunyiswa.
Yiloyo uNkulunkulu wethu esimkhonzayo bangcwele. Yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongena kubonwa izibulo lezidalwa zonke. Ngoba uyena owadalwa kuqala base belandela-ke bonke. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa. Ngiyacela ukuthi-ke sithobe amakhanda ethu sikhuleke, simbonge uNkulunkulu wethu ngale nkonzo. Kwangathi uNkulunkulu angakubusisa, angakuqinisa, ukhuthale, khuthalele ukuziveza uthembekile, uyisebenzise ngenamahloni. Khuthala-ke mntaka baba. Sigcine-ke kwabaseKolose chapter 1, sikhuluma ngamandla eNkosi yethu uJesu, sisazoqhubeka futhi sikhulume ngawo. Ngiyacela ukuguqa ngithandaze, make sikhuleke. Baba, egameni leNkosi yethu uJesu ophilayo, siyabonga, siyakudumisa, siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Singayaphi masisuka kuwe ngoba amazi okuphila kuwena? Singayaphi ngempela? Siyabonga, siyabonga. Basize abantwana bakhe ezindaweni zonke babekezele ngoba ushilo ezweni lakho ukuthi sesibekezelile, silindele umqhele ekhaya ezulwini. Babekezele ngoba kuyabekezelwa, wabekezela nawe esiphambanweni, ebuhlungwini, kodwa wabekezela ngoba ufuna thina. Ngiyacela kube naloyo naloyo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Hhayi-ke siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho njengaye, akekho ofana naye. Dumo lonke lungolwakhe. uJesu Kristu inkosi. Babonise bande, useyavalelisa.